uNkulunkulu akakulonde uphile ukuze uphumelele. Pastor Mlobo uyachaza amaphupho. Le number ke since ngoba uyimember noma uyacontributor kwi-channel. Abantu abafonelayo akubona abantu abacontributor kwi-channel. Most of them, the majority. Angazi why bethanda ukungifonela. Yabo. I don't know that. Phone from 9 like 5 ntambama. From Monday to Friday on WhatsApp. Abantu balokhu WhatsApp. And there's no single video where I say people bang WhatsApp. Angithandi lokho. So sibheka la uZimbini Ntambeko Mthambeka yes imini Mthambeka 9837. Hayi xa uphuphe ingolambile nothi omnye umuntu yakabingeleli yakacela ukuthi kuyaye kungidideke ngaza ukuthi I always get confused with why abantu banabacabanga kanjani uma befuna ukuthi ubasize kodwa ngeke bakwazi ukubingelela, ngeke bakwazi ukucela. Kunzima kulomhlaba. So uphupho ulambile, if you dream, when you dream you are hungry or you are dreaming of being hungry, ngobi kuhle, it will depend. So number 1, ngokwesintu uma kungenzeka uphupho ulambile kuphawu oluhle uma ufuna ukudla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ithongo okanye isidalwa esikwembethe silambile futhi kufanele ukuthi wenze iladu noma isimayo okanye isithebe futhi kunomsebenzi ofanele bekhona igili. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ulambile ubuphawu ukuthi uma ufuna ukudla. Lokho kusuke kusho ukuthi kungenzeka uyaye ungumuntu olondolozayo noyongayo imali futhi uzoba nemali eningi noma yanele yokusiphilisa bona. Izaga 21:20 kukhona incebo enqanelekayo namafutha endlini yohlakaniphileyo, kepha-ke umuntu oyisiko uyagwinya. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ulambile kuwuphawu olubi uma ukuthi ufuna ukudla, ikakhulukazi uma ungakutholi ukudla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele uyeke ukusaphaza imali noma ukuchitha imali, kepha uzifundise ukonga, ngoba kungenjalo uzokuba mpofu futhi uzoswela iy'nsiza zokuphila uma kufika isikhathi sendlala esizayo ngenxa yokulahlekelwa umsebenzi noma ukufela komklamo okanye-ke ukuphela kwemihlomulo. Izaga 29:3 kepha umngani wesifebe uchitha ingcebo yakhe. Kanti u-Isaiah 55:2 nichithelane imali kukho okungesiso isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Asivaleke. Number 4, uma uphupha ulambile kwabanye uma uphupha ulambile kuba uphawu oluhle uma lo muntu efuna ukudla. Osuke lusho ukuthi kungenzeka kunesikhathi esikhona ingabe sokulambela nokulangazelela izwi eliphilileyo noma eliphilisayo likaNkulunkulu, futhi kudingeka ukuthi uthole-ke izifundo noma kumuntu ofuna isifundo yamanje ufuna ukushunyezwa ngezwi likaNkulunkulu. Ingavela lento le kumuntu osoloko elangazelela ukuthola abantu abakhulumayo izwi njengathi yabo angabatholi yabo, bese phupha ilambile kanti kusho ukuthi ushoda ngabantu abakhuluma izwi leqiniso. U-Isaiah 55:1 wena nonke nomleyo wozani emanzini, nani ningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali yebiwayi nobisi kungabizwa lutho. Kanti u-Amos 8:1 bekani iy'nsuku ziyeza isho inkosi uJehova lapho-ke ngiyakuthuma indlala ezweni, kungabi indlala yezinkwa, kungabi indlala yokomela amanzi,
kepha kube-ke ngeyokuzwa amazwi kaJehova besibheka-ke uma umuntu ebulawa indlala, umuntu elambile ukuthi naku isingukusho. Siyabonga.